This is called the volley. Imina noNelson Mandela kuphela wasathenga leli hembe la eMzansi. Yabona msakazi, imina oqala owagqoka igushi kule ndawo. Njoba ngikutshela nje ukuthi sengawa. Ihembe lami alifani nemfaduko. Imfaduko efana nehembe lami. Nginamukele babukeli, nibukele iCutting X uhlelo lwendaba enilithanda kakhulu. Namhlanje kuhlelo lethu sikhuluma ngemfashion. Well, next to me nginobhuti wakhona khona la endaweni. My brother, how are you doing mfowethu? Hayi siphilile emsakazi singezwe kwena unjani? Hayi ngumqemane mfowethu. Mina mfowethu igama lami nguwele njengoba ngichazileke off camera ukuthi ngiphuma kwaCutting X. iCutting X uhlelo lwendaba sambela amalokishi ahlukahlukene ngenhloso yokuthola ngelifestyle yaleyo lokishi nanokuthi yini esuyenza kulelo lokishi ngaleso sikhathi. So namhlanje mfowethu sikhuluma ngefashion. Imfashion emsakazi. Hayi mina nginalo ulwazi oluningi ngemfashion. Hayi kanti anginalutho mfowethu usunalona lo oluncane unalo. Awu hayi niyayithanda indaba. Hayi mfowethu hayi ngoba sithanda indaba sithanda umsebenzi wethu. Awuthandi nini umsebenzi wakho? Hayi mina ngisebenzi. Oh. Ubhuti ngabe ubizwa ngobani amagama akhe bese phelele? Oh hayi mina nguMotion Fakazi. Ipathu lelithanda ifani. Okay, but with the find my brother, please let us make a show to remember mfowethu. Oh usheshiseke emsakazi. Ngoba ke ngiphuthuma la kaNgcobo. Uhlabethu wembuzi. Hayi khuleka mfowethu ngizoshesha nje njengokusho kwakho my brother. Awusheshisa impela emsakazi ingase kufika ozondi lapha. Ngaze bayiqede yonke inyama. Okay, so namhlanje we are on fashion. Motion my brother, what's your favorite outfits of all times? Ibheshu umsakazi. Hey, ngiyayithanda imvunulo. Okubhlungu ke ukuthi anginayo. Kodwa ke sengiqalile ukubeka u20 njalo nje mangiphuma ukhola u350 ngibeka u20. Motion bethi uyoqeda nini? Why ungabeki wona u350 ngqo? Uzobe usubona ngalesi eceleni ukuthi ama basic needs uzowakhava kanjani. Yephi imali? Yephi imali eseceleni? Hawu. Kanti wena u350 mawungangenanga ubi namali nje kuze kuphela inyanga. Nokushaya umsakazi. Muzongibuza uDoti. Hayi ngiyaxolisa mfowethu. Butwami between iskindi nebluweleti ikuphi okukhethayo okukhonzile lana kodwa ungakhetha okukodwa kuphela. Msakazi. Mina ngigqoka kaphepha. Angisiyela umuntu onempakamo. So ngikhetha kokubili. I know Motion my brother. I said you can only choose okukodwa. Msakazi. Amabhluku amade ayabiza. So ingakho ke ngikhetha iskindi. Motion, can you please give us what you like, not what you afford? Thini ngempela kumina? Butwami mangibuza umbuzo ngicela unginikeze ianswer lo oyithandayo. Hayi ukuthi usinikeze lokho ngangiphakethe lakho. Hayi, kulungile. All right, asiqhubeke nohlelo. Umfowethu, I hope you don't find this question offensive. Butwami ngokubuka kwakho noma ngokucabanga kwakho, mawucabanga if it wasn't for fashion njengoba sesagqoke idwedwe nje sesasonka kanje. Ngabe sinayo i-under yethu as ama-Africans. Ngawuthanda umbuzo wakho umsakazi. Before ngikuphendule, asiqale la. Yini umsebenzi wama-underwear? Uhlukahlukene. Number 1, ukubamba amazambane ukuthi angabofansi. Number 2, liyakhitaza ibhluku emuzoliqoka lilodwa. So ngakho ke i-under is there to help ukuthi ungahambi ukutshintshitheka indlela yonke le. Yeah, bafethu just to add into kade ishiwo Motion enye into ukuyabanda, so i-under is there to keep us warm. True msakazi. Ngakho ke impendulo yakho uyebo. Ngaba ama-unders nawo. Inkinga angazi ngaba khandwe ngani. All right mfethu ngiyithanda kakhulu indlela ophendule ngayo lo mbuzo. Sesovala nje ekudedele uhambe uyenzizweni. Sheshisa impela msakazi. Yabona nje mangisuka lapha kaNgcobo, ngiya lapha kaZulu. Umuntu ugiga kuphela. Noshandu naye ungibizile kusasa sohlahlela inhloko. So ubhizi Motion. Ngighosti kakhulu msakazi. Akuwona umcimbi uMotion mengekho. Sekuyaziwa la endaweni.
lento khala must be inside you, ne? Back again, you're still watching a Cousin X, your favorite news show. Igama Uwele. Next to me, I have a brother who's going to introduce himself just now. Butwami, kunjani mfowethu? Ngiyaphila. Unjani wena boti? Ngikhona mfowethu. Ey waswenka mfowethu. Ihembe lakho yini igama lalo? All the way from Italy. This is called Vol. Imina no Nelson Mandela kuphela wasathenga leli hembe la eMzansi. Kahleni bo. Unamanga. Hi msakazi. Uzophuthatha ngesitayela. Uzokulimaza. Kahle ngolaka mfowethu. Umfowethu ngabe ubani igama lakhe? Kibitso laka kigudluka kodwa intombi zingibiza ngogu. Nice and soft. Gu. Hey brother, can I tell you something mfowethu? Ngilalele. You are such a vibe, perfect for today's episode. So namhlanje hlelo lethu sikhuluma nge-fashion. I'm going to ask you a couple of questions. Awunankinga nalokho? Ayiwasho no AKA wathi ngiyofela kwiVersace. Ayikho nencane inkinga. Asibangene. All right, Betu, just to get things started, here's the first question. You can only choose one. Skinny jean or baggy jeans? Lokho abathi ekasi igalelo. Alisindi yini igalelo? Angazi, indaba ufuna ukhetha lona yena? Ayi lutho. We, umugqoke lela bluku lela bese uhamba ngeenyawo kuba ngathi ekhanda usile. Ngakho ke ngizokhetha skin jean. All right, skinny jean. So, do you like rocking a Canadian tuxedo? Ngingagqoka konke kodwa hayi isuti. Into nje ihlanganisa nesikole ngiyayibonga. No, mfowethu, a Canadian tuxedo akuyona isuti. It's rocking jean to jean. Ey, bengazi. Ay, kodwa futhi angiyenzi ke leyo nto leyo ngoba ibange attention eningi kanti vele ngighost bese kuzovele konakala. Hi, all right, suppose. But if fashion changes over time, but kuneyitayela that are timeless, can you still wear ima all until today? Ngicela ungangizwa kabi bhuti wami ne. Mina ngikhule ngishaya isipansule esinuka ekhaleni. Manje ima all ngigqoke kakhulu. Angisanawo lo yamdlandla wayo. It makes sense, yazi. Nami usungikhule ngilidla every day. Angisayiboni nje into esimanga laphana. Ushithawula. Ya, lona impela mfowethu. Hayi cha ukhulu ubuza. Kulungile qhubeka msakazi. All right, butwami ngizothanda ukuhluka kancane ke la. Uthini umbono wakho ngale genge efaka ama-tight kuphela ejimini? Hey, ngizwa ngifikela ukwenyanya nosinga. Laba abantu bahlukumeza izintombi zethu ngamasoseji ahlezi ebudedengu. Kodwa nazi intombi zethu lezo ziyafaka nje ama-tight. Ya, kwazona lezi intombi zethu ziyabheda. Uyabona, useklabhini nasejimini kuyafana nje akuzinqa kuyabhutshwa. Engazuthi nami sekuzomela ngiqala ijim. Mfowethu nawo omunye umbuzo. Nalayo you can only choose one between i-Omega or i-Jericho. One must go. None of the above msakazi. Oh. Hayi. All right. Butwami masibuka indaba lapha most of the times labantu abasuke beyobingelela imanje noma beyecaleni bajwayele ukugqoka iuzi. Mocabanga why igebengu ngisande uzi? Ake siqale la. Yini uzi? Akusona isibhamu. Oh, simple ke. Isigebengu nesibhamu into eyodwa leyo. Oh yeah, mfowethu, umbuzo wokugcina. Do you consider i-cologne as part of fashion? Msakazi angikho muhle la isingisini. Yikho nje ukuthi umuntu wazalela ukufosa. Konje yini icolon? Oh, iqabunga. Ufuna ngize ngithi i-perfume. Oh hayi, ibalekile for ifashion. Phela awukwazi ukuthi ungafika ugeze bese unuka insipho yodwa. Kuzothi uyibolekile lezo ngubo lezo. All right, good luck mfowethu, sibonga kakhulu nesikhathi sakho. Blessed man. Ngabuya mbukeli kusayona iCutting X. Igama nami nguWele. Yeah, next to me I got a brother who I'm going to ask a couple of questions, but before I do that ake ngiqale la. Mfowethu kunjani? Ngiyaphila msakazi kunjani kuwe? Ngiphilile nami mfowethu. Njengoba sengishilo ukuthi mina nguWele waCutting X angizomosha ke isikhathi sakho ngizosana nje ukuthi ngivele ngihlale phe kodaba. Ukanjani la ku fashion sengisho phela uKotini?
Hawu msakazi kuyabheda, awusengawa. Hawu bheda ngempela. Oh hayi ngoba seke waba active, this means you are good for the interview. Asiqale la, umfuthi igama lakhe ubani? Oh msakazi, mina igama lami nguEnzo Mwakaxulu. Yabona msakazi, imina oqala owagqoka igushi kule ndawo. Njoba ngikutshela nje ngithi sengawa. Mana wefethu lapha ngizwanga kahle. Igusha noma igushi? Igusha lani manje? Ngikhuluma ngegushi mina nganansi ngigqokile. Oh wow. Iyona. So it's wireless. Wales kanjani manje? Ayinazi intamo. Hayi msakazi zazi ikhona intambo bayintshontsha kolwabishi. Ngobo. Ngifuna wazi mfana wami ukuthi namanje ngisasola wena ngentambo zegushi yami. Ubani futhi manje ungcobo? Hayi khuleka msakazi, komnye umphuphe nje wala endaweni. Wayithenga ngamuphi unyaka le gusha? Msakazi ngayithenga ngo2008. Ngangibambe 5 numbers kwilotho nebonus. Yabona madoda. Ngiyasembatha ukuvusela inhlungu, asidlulele phambili. Lokho engizokubuza kona manje, you can only choose one. Asiqale. Phakathi kwe-baggy jean or the skinny jean, which one are you choosing? Ibhegi jean msakazi. Ilo jean omkhulu lokho kuyihaba. Ake ngithi ya. Hayi. Angikhethi lutho msakazi. Oh, hayi ehlele phambili. Na umunye umbuzo. Phakathi kweskind nebhlue elide, ikuphi okufaka kakhulu, okugqoka kakhulu? Msakazi. Iskindi angisithandi. Hayi mhlambe ngoba ngihlule ukusithenga. Inkinga Bani othi uhlule ukuthenga iskindi? mana phela msakazi uyangiphazamisa. Ngithi iskindi angisithandi. Uyabona ngo2008 ngaya ngathi ngisigqokile ngabona omunye usisi engakaze ngibone ngigqoka iskindi. Uyazi wathini? Wathini? Wathi ha kanti nje imichuthiwe doti mulo. Hey ncese mfowethu, ziyadelela ke ingane zasemarket mayithola ithuba. Hayi, asidlule phambili. Njengoba vela mfowethu ukuthi wena umuntu okhonza amabhluku amade, usengakugqoka lokho kuthiwa i-hipster. I-hipster msakazi. Ileli bhluku elikubamba la liye ngokukudedela. Bese liyakhamisa lapha enyaweni. Soze msakazi. Ngeke ngigqoke. Hawu, ngobani? Msakazi. Kodwa wena yini lokhu ngibuza ngamabhluku abhedayo? Bapho Bermuda, bapho Chino, bapho Brentwood amabhluku angempela. Hawu mfowethu siyeza lapho, relax. Hayi you too slow mina ngifuna umbuzo ngihlaba umxhwele msakazi. Mfowethu ukakhathi ngeke sifethu sistedele ublood mfowethu. Take it easy. Na umbuzo olandelayo. Lokho okuthiwa uCanadian tuxedo uyaqoqa? Isudi. Cha, Canadian tuxedo. Yini lokho? Oh, iCanadian tuxedo ila usufake khona ijean ngezansi, aphinde wafaka ijean ngaphezulu. Hayi. Ijacket kaJini msakazi mina nginayo. Manje awusho. Udangala nawe ikhaje ngisido leyo ishoyo ngoba nayo uJini ngezansi nangasenhle. Cha, udangala. Alikho elinye igama ladangala engilaziyo ngaphandle kweladangala. Pho yini udelela? Ntelela ngani manje mfethu? Udelela udangala. Kanti ungicisha imibuzo ngefashion nje kanti awuyazi nawe. Phela ngeke ngikwazi wonke mfowethu, nami ngomuntu okunye ngisazokufunda. Kanti yini msakazi ngiyakudiscourageana? Ngese msakazi amancoko. Awahlekisi kodwa ngiya-understand ukuthi nawe uyizamela. Siqhubekele phambili nohlelo. Awumbuzo mfethu sengizovala-ke manje. Mawucabanga ukube asikaze si-introduce ku-fashion njengoba sesigqoka kanje umfowethu, angicabanga njengoba sesigqilaza nje. Mawucabanga ngabe as ama-Africans sinayo into efana njenge-under yethu okanye iphenti lethu. Indaba ubali iphenti sibe singamadoda. Ngenza umzampuli. Oh umzampuli. Hayi. Makumzampuli ke kulungile. Ngokwethu asinayo ana. Kodwa ngisho phela ukuthi abantu abaye kugqoka wabo. Kodwa mina ngiyifaka. Why ungayifaki anti?
iyangijabula msakazi sengakhetha ukuyeka. Awu ngase mfethu. Na umbuzo wokugcina. Ngosuku lakho lokuzalwa yini ongakhetha ukuthi uyenzelwe yona i-gift party kwaBrandwood ne-Levi's 501? Hayi ugodo msakazi. Ngiyabheja ngoBrandwood. Mfowethu, bonga thina ngesikhathi sakho singabonga Cutting X. Ngiyabonga. South Africa, uxulo, ngikhona ku TikTok, uEnzo kuhle noBhilita XU. Ngiyabonga msakazi. Solomon. Back again, tuned into the Squad of channel. Ubukele i-Cutting X, your favorite show. Namhlanje sikhuluma ngempashini, keeping it very very simple. Igama uwele Dwana seDubane. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila bhuti njani wena? I'm so perfect. I can't complain. Ho bhuti ngabe ubani igama lakhe? Ngunzimba iGobi. Mfowethu, this is Cutting X. Sicela igama lakhe langempela, hayi indaba zama nickname. Asidlali la. Kanti ngiyadlala yini mina? Ngunzimba iGobi Ntombela. Kulona igama lokudlala lelo. Awu. Ukuthi phela ngazi kuyinkomo isikhathi esiningi ezonzimbi kodwa ke kulungile ekayigobi asiqhubeke nohlelo. Mfowethu, what is your favorite outfits of all times? Yini le? Awuyazi outfits? Ibhadi leli. Ngibuza phela ngoba ngazi. Ngitshele yini outfish? Number 1 akuyona i-outfish. Number 2 i-outfit. I-outfit ingubo zokugqoka. Uyabona wena njengoba ufake ibhluwe lakho lelenzima nehembe lakho leli lifana nemfaduko. Iyona outfit yakho ke leyo. Okay. Ihembe lami alifani nemfaduko. Imfaduko efana nehembe lami. Hawu ngitshele phela mfethu sengikutshelile ukuthi yini i-outfits. Yazi moisturizer. I-shampoo. Iskipa man. Imoshara. I know. Imeserize. Yazi yona. Oh, the t-shirt with ama stripes. Yeah, uyena ke loyo outfit farm loyo. I-outfit kanjani kuphela iskipa kuphela? Mele ngibale nebhlukwe futhi. Exactly bhuti. Oh, awume kancane. Hello. Yebo Nsimbi yami. Wemaka sicoca. Yebo baba. Leli blue wangithengela lona ngeValentine kombe libizwa ngani igama lalo? Thiwi linen baba. Oh, ngiyabonga kwemaka sicoca. Suyongivalela wena ngalapho. Baba usicoca uyajabula la uyagxuma gxuma. Manje mina ngenzeni pho mazondi? Hayi man. Oh msakazi. Ilinen, imeserize. Oh wow, what a combo. Ungikhumbuza umalume wami, umalume Mashwabana. Asithobe nohlelo ke mfowethu. Mfowethu, between ibhluwe elide and the short, which one do you prefer the most? Unsimbi akasigqoki isikhindi. Amadola ama yi-private parts. Awabona usinomi kanjani. Why? Msakazi ngicela singakuthusi isizathu sami. Hayi khuleka ngeke ngithuse bhuti. Ngiyaphinda futhi ngiyabuza. Why? You know why? It's confidentiality. Kahleni bo. Yini le? Msakazi ungangenza isilimo. Uyalazi leli gama. Ayikho into engizoyichaza. How? What about umbukele ekhaya? Msakazi umsebenzi wakho loyo. Mfowethu, angizotshela phela wena ukuthi umsebenzi wami ngikwenza kanjani. Okay, kulungile.